Nginibingelele-ke la sichaza khona amaphupho. Khona babuzile-ke amaphupho amaningi ahlukahlukene lapha kuma-comment. Njengamanje ngizophendula wona. Khona buzile wathi ukuphupha ukhuluphele umuhle nje impela. Lelo phupho lisho ukuthini? Lelo phupho lisho impilo engeyinhle, ukugula lokho. Kanti-ke uma kuthi uphupha unikwa inkukhu emhlophe, lisho ukuthi-ke lungisa isiphiwo, inhlahla leso. Kunesiphiwo-ke abadala bakuphe sona, kodwa-ke kuzomele usilungise inhlahla leyo. Ukuphupha-ke ulunywa yinja, lisho-ko ukunqotshwa, isitha, ushawa-ke abadala. Ukuphupha amajuba amhlophe endizela phezulu. Lokho kusho ukuthi-ke lungisa isiphiwo sakho sesithunywa. Ukuphupha-ke ulahlekelwe ingane, lisho-ke umbango phezu kwempilo yakho. Ukuphupha uthandaza, abaningi-ke ababuzile ngokuphupha uthandaza. Ukuphupha uthandaza lisho isithunywa esiphezulu. Ukuphupha-ke ikhehla noma ugogo ongamanzi ekupha imali. Lelo phupho lisho inhlahla engalungisiwe. Ukuphupha uprofetha abantu, isithunywa esiphezulu-ke leso. Ukuphupha-ke umfula ugcwele kakhulu, lisho-ke isiphiwo esinganakiwe emsamu. Umsamu wakho-ke kungenzeka ukuthi-ke unezinkinga. Ukuphupha-ke umuntu okhubazekile, isidalwa sakho-ke leso sidinga-ke usizo lakho, kuzomele-ke usinake. Ukuphupha uneka iwashingi lichaza-ke imfihlo yakho. Kunemfihlo-ke ezovela obala noma-ke lisho inhlambuluko. Ukuphupha-ke uboshiwe nomuntu omaziyo. Leli phupho lichaza-ke ukuthi-ke awukwazi-ke ukuqhubeka nempilo ngenxa-ke yabantu abathize abasempilweni yakho. So kuzomele ukwenze ukuthi-ke uqaphele abantu ophila nabo. Ukuphupha-ke uthenga isinkwa. Leli phupho lisho ukuthi-ke abadala bacela ukuthi-ke ubenzele itiye. Ukuphupha-ke kudilika indlu uphakathi, lichaza-ke ukugula okungekuhle kungase-ke kukuhlasele. Ukuphupha-ke usempini kudutshulwana, lisho ukuthi kunabantu-ke abazama ukukugadla noma uhamba namakhosi ugadiwe kahle kahle. Ukuphupha-ke ugqoke inzila, lichaza ukuba-ke uhamba namathunzi amnyama kahle kahle unesinyama. Ukuphupha kumuntu owashona egwazwe ngesipikili. Leli phupho lisho-ke ukuba-ke wahamba ngokuthwetshula lowo muntu uphenduliwe. Ukuphupha-ke kushunqa intuthu, lichaza ukuthi-ke abadala bafuna-ke uxhumane nabo. Shisa-ke noma impepho phela. Ukuphupha-ke umuntu elahlekile, lichaza ukuthi-ke akanakiwe noma-ke uzibona enganakiwe lapho-ke akhona. Mlaleli, uma ukuthi-ke unephupho ofisa ukulibuza, usungasithinta kule nombolo ku-WhatsApp ethi 060 876 6467. Ngiyiphinde 060 876 6467. Noma ubuze-ke la ku-comment section, sobe sengiyabuya ngizochaza iphupho olibuzayo. Nisale kahle.